Sabona kuhle. Nakubuza onhle. Ya. Cha buze mina la. Ngiyafuna kayisasebenzi. Hawu aya wena nje obungiziphi. Kahle kahle uzongibalalela kuze ube yini. Kuhle. Ubuthini baleka. Hawu aya ngathi ungiziba amakhozi ami ungiziba yonke indawo. Yini isona ukuthi ngakutshela indlela engizizwa ngayo. Kuhle yasilomgudombayo. Ningqinamba nenkulumo. Aya abantu bahlezi bekhuluma njengoba namanje bekhuluma nje. Kuhle sifike kanjani la esikole? Ngaphambi kokuthi mina nazilathi sabangani. Zama ukuthini mina aya. Ngiyaxolisa kuhle. Kodwa mina ngirathi umngane wami. Namahloni ngamina aya. Inkinga ukuthini aya inkinga uthi awungithandi. Kuhle lokho ngizombiza mina. Ngicela ukuhloleza ngothando. Aya qaqisa ngathi ngithanda nami noma ngithanda. Kuhle ngathi umuntu ozilana. Inhliziyo ikhethe engifunayo aya kodwa yami ifuna wena aya. Yama ifuna. Okay aya it's fine. Awungithandi. Okay aya it's fine. Butlena. Azizele bekunempi yamajensi nepi 5. Wonke umuntu beyazi lo ndaba. Qakela ngifice ba. Ficeba. Intompile. Yazi wonke umuntu becanga ukuthi le mpi yabe ngibuka umuntu. Mina bengicabanga impilo ukuthi beyoreka. Ayikho inkinga phela makunjani. Inkinga ukuthi amajensi wonke belele phansi and futhi uleyo becicamela. Shilo ukuthi amajensi nokhunile bahluliwe. Ngikwazi lihamba iphelanga. Aba ngibona omunye umjida nje we-Big 5 nelewe ecicamela. Shuthi lempa ayikaphini. Yazi intwana ngizobe ngikubamba. Indaba sesaqalana yini? Indaba usho njalo. Angiyona uyangizipha. Angithi yazizwa into zakho zinjani bese buyela ngakwena. Indaba sabambele intulo yini ngokwenza ngalela la. Futhi konke okwenzeka kumina kwena kungidlala. Ngisho sengidlalelile imizwa yami ngiyamphekela. Awukahle ukushintsha ingoma emnandi ngoba siyishintshe kuzobhola. Awuthini? Angisaka-understand yena manje ucela ukuthini? Ngakutshela ukuthi mina naye sirayithisa abangani. So ngicela ungayonike leyo nto. Ngitshelile izolo ukuthi hambe uyicabangisisa kahle le nto le. Uyazi yena ukuthi masicabangele sizokutholaphi. Noma ngathiwani lezandla lezi ezamuntu amumayayo. Azofika kahle ngisajulile ngicabanga ngawo. Ngiyasho nje ngithe ngihamba ngize endleleni neza la. Ngaqhuzuka. Hayi kahle aya. Azi isidala leso umuntu asaqhuzuki manje ngicabanga ngayo. Yazi bengithi ngizama ukuba romantic kanti ngihlane nobaqongo wena. Yazi ngichaza kanjani masimamatheki bezela amazinyo akho wethotho. Ngiyabonga ukuzwa lokho from Phuma kwena. Kodwa nje inkinga uthi sifihlene. Awubuhle. Wasona ingoma emnandi manje ngaqala. Kahle yakucasha ngesithupha. Bayivela abantu abanjengami nabo baphuca amalungelo abo. Ngisho nasemandulo akukaze baphasiswa lobulili bodwa. Ngisho umkhulu Shaka wayebabulala abantu abanjengami nabo. Bishathi isiphetho sethu singagcina sifana nesa Romeo and Juliet. Mina ngiyakuthanda Mayaya kaBuhle. Nami ngiyakuthanda Buhle kaMayaya kayiwani.
Wesi-2 ukuthola esithombeni. Wazamuhle. Nawumuhle. Manje kuzoba yimina nawe kuphela. Kanti unani? Azi Aya, sometimes ngifile ngathi uyangifihla. Kuhle, ngicela singenze lapho ngoba uzolimosha lo thulo hlangene. Manje uhlala uthi senze kanjani? Letha la izandla zakho. Umuhle. And ubuhle bakhe ngikufanisa nalutho. Uyangichaza mina. Ingakho nami ngashintsha umngani bethu ngenza ukuthi sithandane. Ngoba ngichaza indlela owenza ngayo nobuhle bakho. Nami ingakho nje ngakhetha ukulala inhliziyo yami. Ngoba ingqondo ubuyilahlekisana. Inhliziyo ibuyifana ehlathini, kodwa mina ngibonga ukuthi inhliziyo yami nengqondo yami yakhetha wena. Oh mama, asubhlashisa indoda manje. Indoda ayibhlashisa. Ngikhatha nami amajidi. Hhayi, ngikucela ungadlali ngami. Abuhle angidlali ngawe. Mina ngithanda wena. Sisi ngiyajabula ukuthi ufikile namhlanje. Futhi usuyangithusa-ke manje indaba wenze njani? Sisi ngisacela usisize ngento eyodwa ukuthi ungilalesise kahle into engizoyishintsha manje. Asengenomanzi amadolweni-ke manje indaba konke ayenzile Aya. Akusiyona yonke into ngo-Aya. Khona udinga igazi lakaxolo. Udinga igazi lakaxulu futhi kanjani manje? Ya phela uyalidinga igazi lakaxolo. Akalitholanga ilanga ngoba mina ngasheshe ngangcwatshwa. Hayi bo, usefuna igazi lakaxulu? Ngoba engatholanga elakho, sefuna elami. Sisi ngicela ungisize ngento eyodwa ukuthi la uhamba khona ugade ukuthi uhamba ngoba ungxenye lifuna igazi lakho. Hayi bo, usefuna igazi lami? Awungeke ngisamncane kabi mina nokufa. Mina futhi ngisanomshado ongilindile Aya. Ungxenye ufikile la wazongivakashela. Ungitshele inhlamvu zamehlo ukuthi wena olandela. Awungeke bhuti, enza something. Awungeke. Mina ngibhizi kabi nje empilweni. Yabo njengendaba ongena izinto engahlangene nazo. Sisi lento engizokutshela yona njengamanje ngicela uyilalele nto uyilalelisise kahle. Ngicela ungaphumi ekhaya. Ha bhuti, shothi phela uma ngingasaphumi ekhaya ngeke ngisakwazi ukubona Aya. Inkinga yakho wena nenkani. Yonke into engikutshela yona wena ufuna ukuyifaka ekhaya. Ngiyakutshela njengamanje ngicela uyilalele into ekutshela yona ukuthi ungaphumi ekhaya. Njengoba uthi ngingasaphumi ekhaya, angithi nawe uyamazi ubaba uthi ujuda kanjani, mina ngizokwenza njani? Shothi kuyacaca ukuthi uzongitshela eminye inhlamvu zamehlo ukuthi awufuni. Shothi phela kumele umpokele njengoba nami ungipokele umtshele ukuthi akusamele angithume esitolo. Siswami lento yenzayo ngiyithanda. Ngoba njengoba ngiyila khombisa wona ukuthi nginendaba nawe. Hayi ngiyaxolisa-ke bhutami. Asenze kanjena manje, sicela ukugodwa manje engaze kufike ungixele. Nawe sisuyazi ukuthi angikwazi ukubona endaweni eningi. Uma ukuthi unenkinga, ubalekela ngapho khona ngizokwazi ukukusiza. Yazi bhutami, noted. Athi-ke manje ngisukume ngihambe, kungaze kuqhamuke ungixele. Yazi Twana, bekusaze ngishubeleke manje. Ubuhle ufuna labo umshado. Twana, awuhle. Mina yedwa yini engaze ngalo mshado? Ya Ntwana, uwena wedwa owaziyo for now. And mina ngathi ngiqala ngaphintshela abantu ukuthi I'm gay. Hey. Azuzothanda lokho ey'tshela nje ukuthi u-Ayana nje ujwayela no-X. Kanti akazi ukuthi u-Aya ujwayela ubuhle. Hayi ngeke. Athi ngiba Victorious. Khona uzoyibona kahle lento. Twana, namahloni ukuthi wena gay? Hayi ukuthi nginamahloni. Ngeke ngayisho lento le. U-Ellen nje ngamphekela ubani? Inkinga ngihambisa abantu phambili, mase niyakhohlwa ukuthi ngifunani. Mina Ntwana ngisakuzwa manje. And yonke lento le ngibangela i-stress. Asiqala Ntwana, wena ufunani? Mina Ntwana angizazi ngifunani. Inhliziyo iyavuma, ingqondo iyaphika. Hayi angizazi nje. Wena Ntwana bekuthiwa mina kuzowenza njani? Twana, ngibeke wena bengenza ingqondo yami, nenhliziyo yami, sibeke same page. Ntwana, uma ungibuka mina ngaze ngayizama lonke. Phela nje kuyaxabana, kuyaphikisana nje. Mina ngathi ngithethe no-Ellen, inhliziyo yami nengqondo yami ngiyavumelana nalo. Ntwana, musukuzenza ngcono ngami. Mina nawe siyazi ukuthi umshado wakho omhla ukazi wenzeka. Phela nje kaphenduka idrama ongayazi. Kokukhombisa khona ukuthi inhliziyo yakho nengqondo yakho yayingazi ifuna. Ungani ubelibona iphutha lakho. Nawe khona ifunde kwamaphutha ami. Ntwana, cela siphume kumina. Sikhulume indaba yakho neya-Amu. Ungayiqwayisi umuntu ongalazi isiphetho sakho. Futhi siqale la, namthanda Buhle. Ntwana, wabuza i-answer manje. Obvious ngiyamthanda ubuhle. Ngangeke ngivume ukuthandana naye ngibe ngamthandi. Ngiyabuzwa ukuthi amthanda. Akusho, uyafuna yini ukushada naye? Awu kanti sebezoshada. Yabona-ke le video le? Ya, yona le ngizowina ngayo ku-meeting. Ngizokuphatha ngenkani. Banamanga lapho. Ya. Mina kahle sengiyakutshela ngoba wena angifuni ukushada. Twana, uyasezisa umtshela. Ngomzele behlala ethembeni into engekho.
Mntwana, kahle kahle mina angizazi ukuthi ngifunani. Angazi noma ngimtshele noma ngingamtsheli noma ngiwufuna umshado noma ngiyawufuna. Eyi angizazi nje. Phelile ilanga. Ngicabanga ukuthi ngithole kwanele-ke manje. Njengoba ethi umayaya nje akasayishayi ngokuthi ashade. Hhayi ngeke. Yazi uthini? Athi ngivayo. Uzowina kamnandi-ke this time. Ile meeting le. Sathi ungahlali nje, buka nje ngisulela la ngizohlala khona. Ngasho nasekuqaleni imama liphatha kahle. Buke nje muhle kanjani. Azi ngalelela langa sagcina singabatshelanga ukuthi soshada. Vele soshada nini? Awazi umthindo udiza ngobazayo. Sacela ukuyinikeza wena-ke indaba. How about Sunday, Aya? I think uSunday ufast. Awuhlala linye usuku bo? Asiyeke le weekend. How about uSunday ozayo? I think nawe useduze. Phela khumbula buhle, sazobiza umfundisi nabantu. Uyabona manje Aya, ngathi asibona into efanayo manje. Angithi ngiyachaza buhle ukuthi yonke lento le izothatha isikhathi. Phela umshado akuyona into encane. Vele bengikulindele lokho. Wena Aya wazi wenza into ejabulisa nini. Yonke nje into ufuna ukujabulisa wena. Buhle bandla ngicela singaxabani namhlanje. Yese ngithatha ukuyinothisa lento lokuthi sihlezi sixabana into engekho. Engekho kanjani Aya? Angithi uyazi ukuthi bonke abantu bayawufuna umshado and nami ngi-part of bona. Uyabona indaba zamathekeni ahlezi nje ne-drama. Oh, angithi mina nge-drama sala-ke la uhlale phansi sibone ukuthi uba une-drama. Hawu Aya, awungimisi ngisho nawungimisi. Buhle. Yazi izo zonke izinto engithandela zona lezi. Buthi uyavela. Bengithi ngekhaya ngithi mina ngi-drama queen. Lapho i-drama queen yami inhle kanjani? Awujike mama ngikubone kancane. Oh, ngithatha serious. Yama ngempela manje ngokusangilisi. Ngiyacela bandla Aya. Angidlali, angikhe ngidini. Okay, nama ngisadlali-ke manje. Sengiserious. Ngosihlele kahle indaba yethu yomshado. Yabona nje indaba zobaba bekhaya, ave bethanda ukushaya u5. Buka mama ekhaya. Bengicela bandla ukuthi sishade ngoJuni. Yazi vele, ngoJuni kuzoba uJuly, ngoJuly kuzoba uAugust, ngoAugust kuzoba uOctober. Ngiyacela-ke mama, cela yonke into uyiyekele ngomina ngoba ngiyabona sengumuntu ongathembekile kuwena. Yazi namhlanje ngikhethe ukulalela. Ngizothula nje ukuthi ngibone sizohlela nomshado. Hayi ngiyabonga mama. Awusukume phela mkami bekubona. Azi ngisukuma mase kuyinini, mase siyoshaya istep somshado. Azini sambe sejabula uJesu sobamba ethobweni, ngispoile nje kancane. Ngizokwenza njani?